Yesipolisa yoMzantsi Afrika ihlabela mgama nokuqinisa isandla kwihostele yaseJabulani ngephulo layo lokulwa ulwaphulomthetho i-Operation Janela. Le hostele ekhe yaba yindawo yobundlobongela ibona ukwehla okukhulu kwizenzo zolwaphulomthetho kusukela oko laqalayo eliphulo ngenkokheli yehostele uSahluki Dladla okungqinayo oku. Ukanti ke inkumanda yesikhululo samapolisa saseJabulani uBrigadier Amos Tsotetsi uthi olu lephulo liza kuqhuba rhoqo ngeveki kwaye ubongoza abahlali ukuba bangoyiki ukuxela izenzo zolwaphulomthetho. Uyaqhubeka umkhankaso wokulwisana nobugebengu ehostela laseJabulani. Kuzokhumbuleka lo mkhankaso othela izithelo ezinhle owaqala ezinyangeni ezedlule, kanti kuleli hostela induna ibisichaza kabanzi ngokwenzekayo kulezi inhlelo. Ama-challenges abakhona ingakho siye sacela sibhalela nomnyango wakasasa ukuthi siyacela ukuthi ube ingxenye kakhulu ukuzosilekelela kulezi inkinga esibhekana nazo, ngoba ikakhulukazi uthola ukuthi amacala abakhona abamaningi ilawa ama-GBV. Ikhona-ke nalaba be-substance abasebenzisa ilokhuzana ama-drugs. Bakhona abantu othola ubabone sebethithize lapho ubona ukuthi basebenzisa ama-drugs umthetho wakhona. Kodwa nje ikakhulukazi siye sacela futhi ukuthi GBV ibe khona sizokwazi ukuthi mhlambe bebambe iqhaza njengohulumeni benza kanjani bona. Khona manjalo ilungu labaqaphi bomphakathi lichaze kabanzi ngezinselelo ezikhungethe leli hostela. Thina SCPF si-educate i-community ngenhlelo zesiphoyisa nokuthi umthetho usebenza kanjani in order i-community iyazi ukuthi amaphoyisa asebenza kanjani. Shuthi isikhathele lento ukuthi amaphoyisa awasebenza, ama-case ayadrojwa nani nani. So we have to educate i-community ukuthi mangabe uvule iqala lilandelele iqala i-investigating officer ikhona ukukhuluma nawo. uBrigadier Tsotetsi uhlabele ikhwelo amalungu omphakathi wonkana ukuthi bangathuki izanya ngokubika izenzo zemgulukudu. The message to the community is simple. Let's work together. Ha ile hore hona le hong ele batlang hore tsebisa hona anonymously, so nthetseng ho 079 034 4195. I will be there. Kapo le yetseng anonymously hape ho 10111 or le download ho my SAPS smartphone re dula re le thabile re na le lona kana ko tsohle. Kube sexwayiswa emgulukudu njengoba le mikhankaso iqhubeka amasonto onke ukubuyisela uzinzo emphakathini. Kana ezindabeni zeSoweto TV, nginguNobuhle wakwaNdlovu ngibika ngisehostela laseJabulani.